Uyabona wena mfowethu kukhona inkinganyana ibe khona la ezintombeni. Kukhona ukweshelelwa, kukhona ukweshelelana. Sinako ukweshelelana, sinako ukweshelana. Engingayazi ukuthi sebeqhamuka kanjani umuntu mawumeshelela intombi. Angazi mina ngisengithatha ngokuthi wena uyithandile mina kodwa ngithandelanga mina leyo ntombi. Ya ngoba esikhathini esiningi wena Zanibe mawungathi uyabheka uthando nokweshelela esikhathini esiningi balushwana few mhlambe phecelezi abantu abagcina besemshadweni naleyo nhlobo yothando. Ngoba manje kusuke noma belusuke thandaniswa ipressure kahle incindezi kahle ukuthi angifuni umngane angisolo ukuthi aqobanga lapha ngoba kade ngifakile. Yabona ngoba manje ngithi umuntu uzokutshela ukuthi hayi ovela akutshela ukuthi hayi lo muntu right kanje mari wena kusiwe uyithandelayo wena. Yabona usike right kahle usike ethande uyena lo mngane wakho usike ehlohla ngaye lo muntu. Yayibona lento le. Kanti ke nje mina ngikubone nje nawe uma uyindoda unjalo ngithi ukuthanda kuza. Mina ngibone nje engathi nje angibone kahle. Ensizweni eshelelwayo ushelelwa kanjani izizwe. Ufana intombi uzishelele. Singaze sithola amahlazo manje uma ngabe wenzizwa ungafuna ukuthini wena ngoba phela kunzima ngoba umuntu mangabe ezishelela umuntu uyazishelela intombi okanye eshelela mayishelela kwazi mayishelela umuntu akakwazi ukutshela abanye abantu intombi ishelela. Usizophila impilo yamanga manje. Ngibanga ukuthi hayi mina ngasishaya isiphongo laphana kusibani nge 2 minutes kanti aqamba lihlaza washelela udadewenu noma washelela umfowenu. Yimbi kakhulu leyo nto leyo ngoba usike kungekho magalelo wakho wafakile lapha kule ntombi ukuze wazi iqoma. Kanti kube kuhle intombi iqome ngoba ikuthanda. Nawe futhi kufuneka ukuthi ma way out or sithi umjido indoda. Ufuna ukuzeshelela intombi uyizimisele wena or ma uyicherry especially amantombazana isikhathi esiningi ubona afakelana kakhulu. Thola ukuthi mhlawumbe umuntu uyafika uyaqoma lapha bese ubuya nomngane hayi mngane ngena lana umngane aqome lapha. Kahle mangabe labantu sebehlukana laba bayibona abanezi ukuthi thina nithandana nizoyenza njani lento mawungathi uthatha uyibhekisisa kahle manje igcina mhlawumbe uthi thina nigcine ngokuthandana manje seningabadayisi manje ngathi mina mhlawumbe why ngahlukana ngoba nabo bahlukene manje uyibona lento. Mfowethu leyanto uyinkinga kakhulu ngoba uma nike nathandana ngenxa yabangani benu ukuthi bathandana nawe anikwazi ukuthi nizilungiselele inkinga zenu. Kufanele ukuthi ngigijime niye kubona abangani benu uyobikela umngane wakho bayi phela intombi yami nayo isenza ukuthi na intombi yakho yobika bayi phela nangomuntu lesoba sebenza manje uyabona ukuthi indaba yena isalunga sekufanele lo muntu ulungisele abanye abantu indaba zenu anikwazi nje ukuthi nihlale nobabili phansi nina nizilungisele indaba zenu. Nizozilungisa kanjani ngoba vele phela into ebalekile wena mawakhiwa indlu ngithi foundation. Yabona ifoundation mayintekenteka ayikho into ezoba right vele. Yabona ngoba kuvele kwabheda lapha phansi eqaleni. Izinto zonke mangabe mhlambe especially izinto esikhuluma ngazo thina ezothanda silungiswa lapha phansi lapha. Anihlangane nibabili futhi nakhona nje kungathi ngathi abantu bangamamela nje kahle. Mangabe mhlambe intombi ifuna ukuqoma ufuna kuyisukela la ekhanda layo. Ingabe sibuza mhlawumbe udadewabo ukuthi usibani unjani kanti ngamthini or ibuza umngane wayo uba usibani unjani. Ufuna kuphume la uyimbone yona ama-values zakho lo muntu mhlawumbe mina wemfowethu lolo daba mina likhulunywa ngalo ngizokhuluma ngale nto mina ngathi ayikaze ingivelele. Le nto ike yangivelela mina. Ngike ngaqonywa intombi mina ngithandana nentombi. Hawu mase ngithi ngiyaphenyisisa kahle ngathola ukuthi hayi bo kahle ngithanda udadewabo ngusisa yomdala. Awuthandwa yini? Hayi ayithandi yona. Ayithandi yona. Ngithanda ngusisi wayo. Hoyibo moyi isimangaba lesi kodwa ngabona ukuthi ke ngeke ngikwazi ukulunga la ngoba kusho ukuthi ngiqonywa. Awuqonywanga kahle intombi uthandana lona semva ebalentobazana. Manje ngikwazi ukubhekeza into enjalo ngaleyo. Angikwazi ukubhekeza into enjalo ngaleyo ngicela ngimshiye. Uyayibona ngoba angikwazi ukuthi ngathandana nomuntu besingasethe baba. Uyayibona ngoba kahle isister lona engithandayo. Hayi yena. Uyayibona. Yena manje makonda ngababa. Kusho manje makwenzeka wena ungahambisani nesister lakhe. Into ayiphelile noma mhlawumbe ungabe usuinveste kangakanani usulungisa umshado ufuna ukwenze njani izinto zakho bese ihlangana usuyitshelana mhlawumbe ngiyabona ke manje uvele kubhede lapha ku sister emvu ivele yona bayi lapha uyibona isebhede yonke le sekubonakala sekububili manje ukuthi wena mfowethu lo sister ubengelekelela kakhulu bengisiza kahle bengithanda kahle ngoba noma kuthiwa bekhona bephelela abafowabo bengiyithola le nto ngoba ngivele ngifonela intombi
ngiyitshela ukuthi ngiyakudinga la. Bese xhumana no-sister wayo. U-sister wayo uzavela akhiphe no-5 ake phuthuma othenga mina singane isitoro lesitolo. Kanti isitoro sengithengile mina sengilayikhona. Uyayibona Sathi phuma nje sengiphethe isitoro mina la ngibe ngibambelele khona la ngithi akubekala. Kodwa ngafika ngabona ukuthi wena umuntu ondawo nanje. Hayi semva kwanentombazana. Phela sakwazi lesi singithandayo. Ngazi ukuthi ngiyaxhumana naso. Uyayibona le nto. Uyayibona. Bafowethu ulokhu njeni uzanibe lona uVasco lona channel ekhona